Ngiyababingelela bezulu eliphezulu, ngiyababingelela bengonyama, ngiyababingelela besilo, ngiyababingelela abakavezi nonyanda umgabadeli wagabadela inkundla yakwaBulawayo ihwanqe ladla amanye amahwanqa ngoba ladla upiti kwaba semgungundlovu. Ngiyababingelela abakaqambulankomo bayilahlekile zofa umdlebe kwaSoshangane, nina bembube enhla nasezansi ngethemba nisaphila bakwethu. Nibingelelwa ngumntunga ukholo ngwakwaKhumalo kwikholo Khumalo TV. Cha thina sisaphila emantungweni. Naso-ke isithombe sikaNgqengendlela, uNgqengendlela umuthi wedlozi ke lona ke bakwethu, uyageza uyaqhuma uyaphalaza, umuthi wedlozi uyangena ke gobongweni ke lomndiki nina beqhawe, uNgqengendlela igama lawo nina bembube. Umuntu ke usuke ephalaze ngawo ke izinso zakhe ziyagezeka, akhiphe ke amanzi ke asuke ke eseyinsweni ke angadingeki awakhiphe ke ngokushobinga nina beqhawe nina bembube. Ukhucula inyongo ke ngaphakathi ke kumuntu ke lo muthi uma ke ephalaza ngawo uyayikhipha ke impela uyikhucule khiphe ke nale eseyenabele ke eyibindini nasemaphashini kanye ke nasenhliziyweni ke imbala ucwenge ke lamanzi ke angadingeki ke enhliziyweni kuze kuthi ke uma ngabe ke umuntu ke kuukuthi ke unesifo noma uhlushwa inhliziyo ngamanzi ke agcwele ke enhliziyweni. Lo muthi ke uNgqengendlela uyawacwenga ke lawo manzi kuthiwa ke uNgqengendlela ke lo muthi ziwukhonzile izangoma ngoba phela uyawacacisa amaphupho ke lo muthi nina beqhawe. Kuthiwa ke uNgqengendlela umuthi ke wedlozi ke lona ke bakwethu, ubulawu lobu bakwethu abaningi bawazi ke ngokuthi ke ushoba lehashi noma ishoba lehashi. Ake ngimeke lapho baphile ke abezulu eliphezulu. Eshoba lenyathi ngale kweqhudini lapho la ngethwasa khona, eshoba lenyathi ngale ngakwankomo iphansi lapho la ngethwasa khona, eshoba lenyathi ngale kweqhudini lapho la ngethwasa khona, eshoba lenyathi ngale ngakwankomo iphansi lapho la ngethwasa khona. Ngiyalibongile uzilo kagogo elangithuma ngale kwentanga lapho la ngethwasa khona. Hawu yeyela ngenzidlo lapho la ngethwasa khona. Nina besilo